Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you very much for uthando lwakho ne-support yakho. So now guys, on this particular video ngizokhuluma ke ngodaba lwezingane zesithembu, ishow ke yezingane zikababa uMusa Mseleku, lukhona uhlelo ke kuthiwa ke izingane zesithembu. I'm sure a lot of us siyalwazi ke. I think ke izobuya ke le show again with another season, okay? I think that will be around May. Ziyajika ke izingane zesithembu okungabantwana ke bakababa uMusa Mseleku. So now what I've seen here bakhuluma ke ngokuthi ngathi uMpumelelo uzobe introduce ke isinqandamathe sakhe esisha. I was like, wow boy. So Mpumelelo will be introducing his new girlfriend ke kule season ke zayo. I'm like, oh my god. Siyazi ukuthi Mpumelelo Mseleku bene omama bengane zakhe ezimbili, uViyokazi omama bengane zakhe ababili, okay, ningane ezintathu. So uViyokazi Nciweni, of which sewasuka ke sewahlukana noMpumelelo Mseleku, wasesala ke noTirelo Kale, right? So at this particular point sazinje uTirelo kuyona ke intombi kaMpumelelo Mseleku. Remember kakabashadi phela, so zintombi zakhe lezo baby mama into ekanjalo bafowethu. So yeah man, uViyokazi wahamba kwasala uTirelo. So now he's gonna be introducing another woman kule season ezayo. I'm like, hayi, okay, kuningi ukaMpumelelo bafethu. Khumbula phela ukuthi uMpumelelo ungathi ufuna ukuhamba enyatheleni zikayise. So into yesithembu ngathi ikuye uboy lokhu nje, hayi yazini abapheli kuye nje baningi osisi. Ukhona lokwakuthiwa ke intombi into kwakuthi uzoba umamkhulu, angazi sekwathini ngaye. Kune ex yakhe leyana eyayinguNompumelelo. Remember the first girlfriend esayazi uNompumelelo, and then kwazoba ke uViyokazi ke kwazoba uTirelo ke kwazoba ulo umamkhulu kwakuthi uzoba umamkhulu ke, angazi kwathini ngaye. Singasakhulumi ke lezele zabo Queen Loli ntontoni. Angifuni nje ukuthi ekaMpumelelo nje kuningi ngaye. This is Musa Mseleku Junior. Siyasiza umama yeni ethi uMpumelelo Mseleku like father like son, okay? And futhi nje yabona nje ngoba kushuma wakhe ukuthi like father like son, okay? Nami ngiyavuma bafethu because wow. So now he's going to be introducing another girl lapha ke kwezingane zesithembu. Kule season ke ezayo ke mntakabawo bathi izoba khona ngoMay. I think the first episode mhlambi izodlala nge-25 zaka May, something like that. So yeah man, uhlelo ke lwezingane zikababa uMusa Mseleku kuzovela ke isinqandamathe sikaMpumelelo ke ohlelweni ke lwezingane zikaMseleku. Wow, izelamane ke zakaMseleku ezizophinde zibonakale zibhekana nezinkinga ezihlukene ke empilweni yazo, njengoba ke sezikhulile futhi ke zibhekana nempilo yokukhulela esithenjini. Ohlelweni kolushayibu yakhe izingane zesithembu lapha kuMzansi Magic, okay? Now kuzovela isinqandamathe esisha sendodana kababa uMusa Mseleku. This is by uNokubonga Phenyane. uMpumelelo osamile kwele ukuthi uzohamba enyatheleni zikayise ke ngokuba ke nesithembu. So lokhu kuvezwe ngabeMzansi Magic njengoba ke bememezela izindaba zokuthi ke lukhuzi ibuya kuhlelo izingane zesithembu ngeluzoqala ke kulesi station ngoMay 25 ngo-7 ebusuku. Iyona nto abayibhalela phana bathi ku Ivan Paul weMzansi Magic kuveza ukuthi lezi zelamandla kaMseleku zizobuya ke ngegel phezulu ke njengoba abanye bebheka uthando, befundisana ukuhloniphana, bebodwa nokuqhubeka befunda ukuzimela ke njengoba abanye bengasekho phambi kwabazali. So ababukeli balolu hlelo kuba ngalindela nje ukuvela kwezimfihlo, ukuphuka ke kwezinhliziyo kwabanye ngenxa ke yezinto abazozizwa, kodwa kukhona konke lezi zingane zifuna kube noxolo phakathi kwazo. Ikhona lokho nje ezikulwelayo ke, kodwa ngeke kube ke uhambo olulula ukuthi sifike ke lapho. So now uveza ukuthi ke okunye okuzogqama ke izingane zizoveza ukuthi ibinjani impilo yazo zikhula ngenxa yokuzalelwa ke esithenjini, right? So bonke ke bakhulile manje, iningi labo ke sokungabantu abadala bazozama ukuhlangana ke nabanye abantu bakhe and ubudlelwano nokuzodala ukuthi ke babhekane nezingqinamba ke ezinkulu zempilo. So uMpumelelo uzovela ke esothandeni nabesifazana ababili, uTirelo nomunye omusha ke ozongena empilweni yakwaMseleku. Hayi
kwahlala ukuthi impumelelo uyakwazi yini ukulobola laba abobabili, noma ke izinto zakhe zizomosheka kakhulu njengoba zamosheka nje noVuyokazi mawengane zakhe ezimpilo. uSnake uzobeka ke ucace ezinganeni zakwabo ukuthi ke uyena uSiso Mdala futhi ufuna abamhloniphe. I've always said ukuthi njengoSnake Nkosi yami abamhloniphi, and but I haven't blamed them that much ngoba uSnake naye kuze bangamhloniphi naye ugirl ibehavior yakhe yenza ukuthi abantwana bakubo bangamhloniphi. I think they judge her because of ibehavior yakhe bese eba-acta ke ngaleyo ndlela ebese ebona ke engahlonishwa ugirl ngoba naye nje nginokubona ukuthi akazihloniphi, right? So ke kuthe kuzobe babonisa ke lapha ukuthi yena uSiso Mdala azame nokubeka unyawo ke bafethu acele nenhlonipho. uMpilo uzosukumele kulungisa udaba oluthinta isibongo sakhe njengoba ke kunempi phakathi kwabasekhaya kubo kanina nabakwaMseleko. Lokhu kuchazwa kubani u-Ivan weMzansi Magic. I think uveza ukuthi uLwandle no-Abongwe ibona abazobebelwa impi yokugcina uxolo ezinganeni zakubo ke. Namanje kuTiro yena kuvela ukuthi kuzobe bhekeneke nezincindezi njengoba ke izinto ke kubukeka zingabi ngcono ebudlelaneni bakhe bezothando. Okulindele ukuthi kubonakala ukuthi uzoqhubeka nokubekezelela umpumelelo ohlale nentombi entsha njalo noma uzosukuma ashiye kulobo budlelwane yenze lokhu kwenza uVuyokazi hayi wazenzela ifavor umntana abantu wathi uyabona ke ayingangamikele waphuma lapho washiya uVuyokazi wasala kuTiro njengoba kumpumelelo leke njalo ebakhiqiza njalo hayi phela intombi zikaMpumelelo Mseleko bafethu. Kodwa ke oTiro bayophetha ngani bafethu like hayini asazi ke sesiyobona khona ohlelweni i-relationship kaTiro noMpumelelo izoba njani uma ngabe uMpumelelo ese-introduce ke enye intombi ke. Akuningi bafethu kuthi ayikhona ke okuzokwenzakala ke kwisizini ezayo ke yezingane zesithembu okungabantwana ke bakaBabongoSamseleko bazama nje update ukuthi yini esingayilindela when it comes to abantwana bakaBabongoSamseleko ukuthi lo uzobe senza lokho lo esenza lokho into kanjalo. uMpumelelo ke yena uyaqhubeka ke ngesithembu sakhe mntakabawa hayi kuningi angazi okunye nokunye sizobona ke mayiseyifikile ishow ngoMay something like that. Make sure you do not miss the first episode ke nakho konke okuzokwenzeka kuleyo season. Ngiyabonga kakhulu for watching this particular video. Like, subscribe, share, kasphinde sibonane kwelandelayo. Bye.